Hayi-ke bahlali igama liyasho. Uyabona empilweni ungaphika nokuthi ubani uzothini. Ubani idokwe eligayelwe yena lelo. Okay, kahle ngikuphike labahlali. uMoshe usevele wakhiqiza amanga wodwa ukuthi indaba yakhe noMusa ihambe njani. Uyasho kuMusa ukuthi yena wengahambanga ngemoto yakhe wa requesta ukuthi eya lapha endaweni yokuphuza. And uthe uMoshe bafica behleli nemanager yakhona lapho behleli bobabili bexoxa. Wabefika lona kushuthi eqhama emuva wabefika vele ngasamosha isikhathi vele wabegadla yabo. So manje usekhipha ukuthi wahlangana naye angaze epakini waphinda wamkhomba ngombese waphinda kushuthi emva kwaloko kushuthi ubese wagibela waya lapho ke la ekade yophuza khona kodwa uyasho uMusa ukuthi leyo ayikho amanga aphinda azovela ukuthi into azibhalayo ubhala izinto ezironga kamcabangela omunye umuntu uyayibona ukuthi manje siyaphambana yayibona ukuthi iyaphambana ayisahambelani lento nokuthi wamkhomba ngombese waphinda wase wabhala izinto ezirongo shuthi ngaye ke shuthi wabhala uMusa ngaye izinto ezirongo. I don't know ukuthi uzibhale kuphi or mhlambe phela nje umuntu okhuluma izindaba lapha ya ka Twitter ukuthi shuthi mhlambe usholo lokho ukuthi ubhala izinto ezirongo ngabantu yabo. So manje usho njalo ke uMoshe uyabona lapho uqamba amanga. So uyasho kuMusa ukuthi utheme fonela lentombazane yabisimtshela ukuthi uMoshe ukhulumile ukuthi nokuthi ukuthi wena wamkhomba ngombese kanjani usethi nje yena amanga ba into angayazi yonke leyo yabo. Uzikhulumela amanga nje ukuthi kushuthi ufuna ukudicilela phansi igama lakhe. So manje uyabona ukuthi uMusa vele uyasekeka abantu abaningi ukuthi vele lo uqamba amanga manje ngoba yini uMusa uveza indaba zabantu and nabanye bamncoma ukuthi uyabaveza indaba zabo ngoba yini bona bahlale bazi ukuthi impilo ikanjena ebantwini kanti ayikho njalo. Umuntu uziveza right kanti uyazi behind doors ukuthi isimo asihambi kanjalo. So ke bahlali konke esikwenzayo uMusa ubhekile uMusa uzozokhuluma ukuthi nansi indaba usibanibani wenza ukuthi. So ke injalo nje indaba kodwa manje naye ke bayamumura kodwa manje abantu bayakhala ukuthi umurwelani ngoba ukhuluma amaqiniso ukhuluma izindaba ekuyizona azithola ukuthi vele ubani wenza ukuthi ngoba kuthiwa imani yamagoli nifike nenza izinto ezinzima ezishubile kungaziwa. So manje uMusa uyaziveza izindaba zakhona uyazikhipha ngononina. So ke asazi kushuthi basazomura ngoba phela izindaba ziningi ozozitshethweni uzenza emakhoneni kanti ubhekiwe. Nkosi uyayibona indaba yakhona kanti ubhekiwe ukuthi nangiya ethi Jobe mina ke bongibambe utshwaleni nangiya eyongena manje. Kodwa ke ngenhlanhla ngisangeni ke bahlali ngoba isima sisangivumeli but ukube bekuthiwa ngisangena bengizongena shem bangisho kulungile kodwa ngazi bezobangisho kuphi ngoba phela injalo nje ngazi bazobe ngisho kuphi or bangizongisho etafuleni lele nginalo I don't know. Okay bahlali ngiyanithanda ke ningakhohlwa ke ukuthi ningisubscribele ningilikele ningifollowe ngizoleke nje nginifakele izindaba ngononina ngizilanda zifresh ngizonitshela zona indaba zakhona. Wena nje you have to subscribe ubese usho umuvo wakho. Angisafuni nokuthi comment ngoba omunye uthe ngithi commentani kodwa mina ngikhuluma isizwe. Okay isho umuvo wakho ke. Ngiyathanda webahlali bye bye.